Layo ngumelaphi wendabuko, inyanga esencane lengekho kepha ncane ngezenzo, lendala ngetikitayo. Ngilala ngikhona kanti lona nguJojo Mzebele Mkhongozi Mabhengu, uJojo lobovu phansi le kwaNgwane. Ngithi mina ngiyanibingelela, ngiyanivusela ku-2021, kodwa le ngiyokhuluma njengamanje ngikhona Western Cape Province endaweni esekuyasa ekhaya elitsha. Ngithi ngumba phansi le kaNgwane, konke kuyahlangana la kimina. Udokotela lona inyanga yesilungu athi Dr. Topsama, ngiyayenza lento, ngiyakugaya. Kodwa-ke hlangane zenkosi manje unyaka ka-2021 ngoba sinamashumi nabesho labadala amabili enyakeni, bese sifaka usuku lolu 1 sithi 2021. Lana la ngikhona ngokuphilisa abantu kuhlukile, ngiyakwenta, kepha ngithi kulonyaka kwakhona nginikeza lithemba lelihle, ngiphinde ngithi halala kubo bonke lese ngibasitile jikelele ku branch 1 eMampondweni Eastern Cape esigodini sase Unity Park, sikisiki straight khona lapho. Ngiphinde futhi ngibe khona kule ndumba yesibili Kapa loduma, ngithini nenhlanhla ngibuseke kakhulu nayi ingane yenu lesencane ngokwedlozi, nayi ingane yenu lesiza ngendlela lengeke uzubhiliva ngayo. Labanye babhiliva ngalokuthi ngibenzele nase ngitshonile isipani, ngitshonile umsebenzi, basho njalo lebafokazana lasebasha bathi ngisitshonile isipani. Ngithi mina ngiyayenza lento, chubekani nokusubscribe lapho. Phinde ngibonga kakhulu kusukela siqalile nje njengoba kunguJanuary, kuyi-12 January, ngithi la njengoba ngithe ngifikile namuhla la eKapa, ngathola ukuthi no baningi lesebebonga umsebenzi wedlozi lengisebasitile, ngoba labantu njengoba sekuqale imisebenzi lenye leminye imisebenzi yaphela, leminye imisebenzi bafuna ama promotion. Kodwa ke kusukela ngawuqala lo msebenzi lona, ngoba manje nangibala ngiphusha kunyaka we-6 ngokwedlozi, kakuyona ibhizinisi indaba edlozi, business nje indaba yakhona asisebenzi. Sikhumbuleke subscribe lapho, ngiyatholakala ku 083 5969 096, ku 083 5969 096. Ngithi namuhla noma kulonyaka noma kule nyanga nje becalile ka-2021, iy'nkinga ziningi ngane zenkosi, bantu lesifo lesikhorona lesifikile kuyale nale, kuyabheda kuyinto lengayazi. Kodwa ngithi mina chubeka nokusubscribe lapho, ungakhohlwa inyanga lena ledumile melapho.